kuyikona ukuthi khona inkinga engibhekana nazo uma kwenza ngale ndlela le. Ukuthi lokho ngisaka mngani wakhe. Okay. Eqinisweni into engilethe la ukuthi mina nomngani kaSibuseke siyathandana. Nakho. Asithandani. Sihlale phansi. Anisathandani. Msholozi Uthandana kanjani umngani wami? Uthandana kanjani umngani wami? Zokuchazela. Ngimacela wehlisa umoya, sithando sami ema. Ngizoqhubeka ngichaza. Ngiyazi nami ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Msholozi, aqondanga. Bengaqondile Msholozi, ungangishayi. Msholozi, cela wehlisa umoya sithando sami ngiyacela sikhulume. Cela uhlale phansi mama. Uhlale phansi. Kwenzela yonke into. Uhlale phansi. Ngiyazi. Ngikwenzela yonke into. Ngiyazi sithando sami. Ayikho into engakwenzeli yona. Ungazungiphoxa kanje. Yaxolisa. Nami bengidla sonke le nto lena. Ingakho ngicela ukuthi ngize lana silungise le nto lena. Because njalo mangiya kamngani wakho, uma uphuma uyongithenga into yokudla lapha endlini, ufuna silale njalo mina sekhathele. Namanje siyahlabana naye. Usuwazi iphi plus TK wena? Usuwazi amasenda TK? Angithi bengithembisa ukuthi uma ngingakwenzi lokho uzosebenzela show ukuthi mina nawe siyahlukana. Bengekho into ebengayenza. Awungithandi. Ngiyakuthanda. Ayikho into ongithanda. Ngiyakuthanda ngaba ngikubizanga lana ukuba ngikuthanda. Ungalala nomngani wami. Yo. Kani? Bengaqondile nami. Msholozi. Nginikele kuwena ngayo yonke inhliziyo yami. Ngiyazi sithando sami. Uyazi. Ngiyazi. Ayikho into yakhe engakwenzeli. Ngiyakwazi. Ungazungiphoxa ngomngani wami bo. Ema mama, uveza ukuthi nanithandana naye kudala Yeah. umngani. But namanje mengabe ufika noma umfowethu ekuvalelile kubo usanesikhathi sokuthi akucele. Yeah. Akucela ukuthi ecela umsebenzi. Ya kunjalo. Basahlabana lapho. Uyavuma mfethu. Kodwa ke uthi bafa lalela mfethu ngiyazi lento ebuhlungu akumnandi ukuthi ushare ikhekhe nomunye umfana. Kodwa ke uthi umama ubesekhathele ukuthi lento le engaze ifike kabuhlungu mhlawumbe ifika ngomngane because umngane ubethatha iadvantage yokuthi bake bathandana. So meke ukuthi uyanqaba athi uzomtshela noma uzokutshela wena ukuthi phela badlana. So it's better ukuthi uzwe ngaye qobo. Kanjani? Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo oluthola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangoLwesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobu donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe phambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole ne exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin a membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu
uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi uDlala Matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe, ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.